Samanani nginibingelele nginamukele channel eMaSweet Mina Production. Mangabe uyaqala ukufika cela ukuthi kwenza isiqiniseko sokuthi uqofa subscribe maqedwe le video, show like bese uyakhomenta kulolu daba la namhlanje. Nganza kwethu ziningi izinto ziyanda ngalensizwa ezibiza ngoSibusiso Lawrence ku Facebook. Izolo nje kusihlwa kuye kwavela ukuthi ke lensizwa isibulaleke intombi yayo ngesihluku sokuyinquma ihlukanise ke ikhanda nomzimba ngenxa yezinto ke akathi ke besithinta umjolo wabo obungasekho mnandi nokunye-ke futhi-ke osekuphinde kwavela ukuthi ke lensizwa nayo-ke namhlanje kuseni amaphoyisa KwaZulu-Natal aseqinisekisile ukuthi-ke lensizwa itholakale-ke izilengise esihlahleni ingasekho emhlabeni. Ngaphezulu-ke kwalokho ngifuna nje ukuthi uyizwele ngawakho echaza ukuthi-ke yini isizathu esenza ukuthi-ke azafike kulesi sinqumo nokuthi-ke uzophinduzwe futhi-ke oyililunga lomndeni echaza indaba kaRaf nayo ukuthi engezinye zezimbangela ezenza ukuthi-ke lensizwa igcine-ke seyenza lesenzo. Yeah. Ngizosengihluku ngizamile sebenze kanzima empilweni yami thana certified woman ngizama ukumjabulisa ngizama ukuthi umuntu osifazane ajabule ngizame kanzima kuluze into eziningi, lots of money, lots of everything. But ke wazala ingane ngasiyo yami ngambekezelela ngayondla. Wakhathala mina bangala. Ngoba sizophumela uRaf azamela umina. Wangigaba. uRafu uyayiveza le ndaba yaRafu kodwa akavezi ukuthi indaba yaRafu yasukaphi. Usibula cathini last year this year ngoMay usibula wele ekhaya washayisa uNtobela ngaphezulu ngemoto wamkhufuza nje ngemoto. Hayi babe u2 washayisa bobabili benokwakuNtobe noXoliwe wabashayisa nje. Sayitshela ufila uNtobe hayi nangalokho futhi ngangingekho ngafonelwa futhi ngatshela ukuthi hayibo sekwenzeka into kanjena hayi wafika uLontuza ngafika sengifika esibhedlela kahle wamshaya ngemoto ngathi vele kwakuyinhloso wenenhloso ithina shuthe sa blinde ukuthi cha kwasabuye sayimpembezelo lisathi ayihlaphe kuyenzeka iphutha umuntu uyalenza iphutha amshayisa umuntu ngephutha engeve eqondile sayitshela kanjalo kanti usibusho enenhloso ukuthi ambulale ngoba khona i-conversation yabo la ku WhatsApp ayivezile futhi wathi wena Ntobe kahle mina ngaphuma kuwena ngangiphuma ngomhla ka1 kuwena empilweni yakho Ntobe wathi Ntobe yazi le ngathi Ntobe yazi le Ntobe ingambophisa usibuko sathi kodwa ke ngoba vele ke asimbophisanga ngalesa sikhathi ake simlinde sibheke ukwethaka ukuthi wenza uyashintsha ngoba ube ngathi umuntu oshintshile manje ukhuluma ngoshintsho sho ukuthi i-relationship yabo ibinjani ngoba besikhuluma nomndeni kaSibusise bethi bona bayazi ukuthi bekunengqushu lapho nalapho kodwa ngokwakho uSibube kuumuntu ohlukumeza uNtobe noma into yenzakale njengoba uthi mhlambe bekuyiphutha ngenkathi emshayisa ngemoto awusichazele ukuthi ibi violent yini na le relationship yabo. Ya ngingasho ukuthi beyiviolent ukuthi shuthi sina besinganakile kodwa ngithe mase ngilandele emva kwengozi le emshayisa ngemoto uNtobe washo ukuthi cha vele lo mfana i relationship yakhe ayikho right.